Siyabonga bazalwane, mphathi ohlelo. Ngithatha ithuba ukubingelela nobhala wethu omkhulu webandla SG. Ngibingelele kusuka phezulu ku-office kababa wethu moderator, Babu Shares National Office lonke, omongameli bonke bezifunda. Kwehlele emaseketheni nasemagajeni. Ngibingelela kakhulu ngokukhethekile isifunda saseWestern. Sikholo baba wethu umtshalo umongameli nabafundisi bonke. Isekretha seHebrew abaqale kuyona ukuyiphatha umndeni wethu wakamakhaya nodadewethu bese bayisekretha seAlexander abasebenze kahle kulamasekethe kona ukade babeke kuona. Hallelujah. Nixoleke bazalwane olunye uhlobo lolesihlangene ngalo namhlanje. Ingakho nenkonzo yakhona kunzima nokuyiphatha mphathi ohlelo. Amen. Olunye uhlobo lolu. Ngeze imqede udadewethu uyena kade emdala ekhaya wa1970 bese kuba uGino sesenkosini oka 1972 bese kuba yimina wa1974 bobabili ke sebesenkosini sokuyimina sengimdala ngokwe protocol yasifika kwifamily bese kuba umfethu uMabhudiza okhona phakathi kwethu sele naye bese kuba udadewethu Thule bese kuba ke nefamily yonke ke yakaZondi. Amen. Angisenza ukuthinta konke ngenxa yesikhathi bazalwane. Udadewethu siphenduke naye ngo1992 kushumela ubaba Mshumela uMhlanzi wase African Gospel Church efike lapha sisahlala ePhemruka enza imvuselelo kwaphenduka mina ngoFebruary yena waphenduka ngoOctober la ngena ngathi ivangeli ekhaya yangena insindiso. Lento ke makuyangena bazalwane yabhubhisa ke ekhaya. Lenhlamvu makuyashawa yedwa nje suqedile umndeni. Ngaleso sikhathi isekrethe laseGreater lingabi bikho sasiphethwe ubaba uDlomo esewumshumayeli wasebhekizwe indlunkulu yethu okuyisethe elikhulu lethu kwakuyibhekizwe ngaphansi kababa umfundisi umkhizi uJJ Mkhizi. Wasikhulisa uNkulunkulu lapho siyakhumbula ukuthi akashobeni lalingekho igatsha ibranch kwakhona umndeni wakaShezi kuphela okade usindisiwe ukhonza iAfrican Gospel Church nawo futhi umama uShezi ephethwe esekethini sefabeni. Uthe uNkulunkulu melanda thina walanda nabantu abasha lagcwala abasha igatsha obabushangaze uke wasiphatha kaShobeni. Yakhumbula ngakayi eTemsweni baba umfundisi uShangase emva kwalokho alikhulisa uNkulunkulu laseliphathwa uyena udadewethu kuyigatsha laliphethwa abantu abasha bodwa. La namandla lalithi mangene ebhekizwe kubonakala usengene ekhajeni namandla liphethwa abantu abasha. Wasikhulisa uNkulunkulu ke sasiphethwa baba uDlomo ngaleso sikhathi kakhulu siza uNkulunkulu wakwamsebenza uNkulunkulu wahamba wophatha igatsha laseTransfit waphinde wayovula umsebenzi waseSpanment ubephiwe ke lapha kwi540 ministry ngoba kukhona ukugcotshwa ibandla lihlonipha libona ukuthi unesiphiwo likunika umsebenzi bomshumayeli ube umvangeli ube umfundisi ube umongameli ubuye kanjalo ngokwe protocol yebandla abazalwane. Kodwa kubalekile futhi nakhona ukuthi uzazi kwi540 ukuthi unikweni. Ngoba umuntu ongazazi kwi540 ministry usunikweni uyena umuntu oba nenkinga ukuphatheni ibandla. Udadewethu bazalwane ubenikwe evangelism enikwe iapostoli. Umpostoli umuntu ofika ngekho lutho ezenjani aqale. Kunabazalwa nje abalasuke eGreater afika washumayela endaweni kuyisigange kungekho bazalwane base-African Gospel Church nabasenziwa wafika waqala baphenduka abazalwane. Utheme eqeda umatric ke bazalwane sanethemba nathi ekhaya ukuthi uqede umuntu omdala sizokwazi ukusupporteka abazali bethu babe strugglisha kakhulu. Kanti uNkulunkulu uzoshintsha bese yambiza uNkulunkulu. Base beshada ke lo mfowethu uMakhaya waba umfowethu kakhulu baba uMakhaya ngendlela esondelene kakhulu ngaye. Ingakho ithe mayenzeka lento ngavele ngashiya emsebenzini same time. Ngobuciko ngalithola ntambama ngashiya ngatshele eSMT ngathi sengiyahamba udadewethu useshonile. Ngakusasa nganywa ngeza la eGoli sasosebenza longihle nje la eGoli senza yonke into amalungiselelo umfowethu uMakhaya. Bake bafika ke lapha eGreater sebephuma nosiza uNkulunkulu ngoba bafikela ithi eGoli ezosebenza wayesemkhipha uNkulunkulu behamba neqembu kuthiwa umshosha. Namhlanje selibizwa ukuthi lemvuselelo.
kwakubhubha ke lapho bazalwane khohlwa ke lapho ke yayingabi bikho iprogram mase efikile lapho kwakonakala sezikhona ezasezulwini uhlelo bamongameli uDlamini lalungekho lapho bakhona nabo babunzama bebegijima nabo bazalwane ikhandaya intokazi yakithi yakamakhaya madoda ikhandaya makasukuma madoda ayisuka kubonakala isilwane sakamhlola sabaphi mic nje konakele khohlwa wahlabelela nje sokonakele selehlile izulu lagcwala endlini mayibonke inkosi haleluya kuningi ke singakusho ngaye bazalwane egameni lodadewabo nabafowabo silimele kodwa sikubongayo ukuthi siyazi ukuthi sinjani ukuthi imizimba yethu emhlabeni emayidokotela yenzenjani idilizo sinani sinesakhiwo esikubongayo futhi ukuthi ufele ekukholweni udadewethu sibonge kakhulu babumongameli nebandla lonke laseWestern siphathane kahle somndeni kusuka kwisifunda ubaba usokhela wehlele seketheni sisebenze kahle udadewethu simncaba ngomuntu ngesizotha siyabonga kakhulu thank you uNkulunkulu anibusise baba siyabonga uNkulunkulu bangcwele sigcine siqinise sihlale kuKristu abe nathi ngesikhathi zonke amen siyabonga